ngisho kubafazi sibashadileyo. Asishadi nangokwetitle, asishadi nangokweprofession. Amen. Uhamba noNkulunkulu, bakhona abantu esibaziyo abahamba noNkulunkulu kodwa basokole empilweni. Mangabheka uJohn from uJobe chapter 1 iziyofika chapter 42. Indoda yesibadlisha from chapter 2 up until chapter 37 uNkulunkulu 2. Alikho izwi uNkulunkulu alikhulumayo kodwa indoda kuthiwe yayintsha ithembekile. uNkulunkulu simuzwa sigcina ku chapter number 1 ebamba meeting. And uthema ebamba meeting waqhamuka nesikhulu sasemhlabeni uSathane wafika weza kwi meeting. Uma ifika kwi meeting wangazi noma wacela iagenda kwathiwa iagenda is about Job. Uthi uJob emuhle wenza kahle. Hallelujah. Wathi uSathane unganginika yini into engiyifunayo kanti wena Nkosi awumbiyelanga yini? Awususa ugange bese sibona ukuthi muhle yini. Awususa uthango bese sibona uthembekile yini. Nginikeze yena ngimvivini. Awunginikeze yena uNkulunkulu wayikhipha wamgranta for leo permission ayifuna wamnika. Hallelujah. From chapter number 2 uNkulunkulu asiphindanga samuzwa. Sizwa uJob ekhuluma ku chapter number 11 ethi noma ungazungibulala kodwa mina ngiyakufela wena. Hallelujah. Noma ngingasenayo imali kodwa ngiyakukhonza wena. Noma sengimithiswa abafana abangivivinya kodwa mina ngiyakukhonza wena. Noma ngithisa umfana ayiphika ingane kodwa mina ngiyakukhonza wena. uNkulunkulu uthule. Kodwa nomuntu kuthiwa muhle kodwa uNkulunkulu wakhula. Sizokhuluma ngesimo esinjalo ukuthi umkhonza kanjani uNkulunkulu uhambe naye kodwa uNkulunkulu ethule. Hallelujah. Kuyahambeka yini noNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ethule. Hallelujah. Hallelujah. Ayikhuleka ngizovutha. Don't worry. Noma ngabe ayikho imic kodwa ngizovutha. Hallelujah. Hallelujah. Kuyahambeka noNkulunkulu izinto engekho right. Kuyahambeka noNkulunkulu umsebenzi ungekho. Kuyahambeka noNkulunkulu uhambisa iCV abaqashi bablutika. Bathi hamba ekhaya sizokufonela kungabi bikho ukufonela kuze kuphele iminyaka emithathu. Kodwa uNkulunkulu uyahamba. Hallelujah. Waqhubeka uJob chapter number 14 uNkulunkulu uthule, 15 uNkulunkulu uthule, 16 uNkulunkulu uthule, 17 20 uNkulunkulu uthule, 30 uNkulunkulu uthule, 32 uNkulunkulu uthule, 35 uNkulunkulu uthule, 36 uNkulunkulu uthule, 37 uNkulunkulu uthule. Waqala ukukhuluma uNkulunkulu ku chapter number 38. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yonke lama chapter uNkulunkulu uthule. Hallelujah. Wonke lama chapter